of God. akukuhle yini ukuba sebukhoneni bakhe. Yeah, where you don't need anyone to invite you. Awudinge umuntu ukuthi akumeme. You were just trying to worship God on your own, and boom, you are in His presence. Ubuzama nje ukumdumisa wase uthi uyaphazima nje wayibona usebukhoneni bakhe. And you find yourself in a place where you don't need an instruction. Uyithole endaweni la ungadinge khona lokutshela ukuthi wenzeni. You know, the good part is he says where 2, verse Matthew 18. Ku Matthew 18 Where 2 or 3 uthi mangaba babili noma are bathathu gathered. behlangene. Verse 18 to 21. So it's so amazing that Kuyamangaza ukuthi as few as we are, ukuthi njengoba sizibona sibancinyana He still comes down and usehla manifests Himself. asiveze yena. Sure. I greet all the servants of God in the house. Ngibingelele lonke Thank you so zonke much. ingcebo And phakathi endlini the visitors, bonke abazivakashele. if you are here for the first time, be greeted in the Uma name of ngabe ukhona Jesus. uqala ukuhlanganyela nethi If you namhlanje haven't ngegama lika Jesu. Been with us in a while, Uma it's ngabe good to kade have you back. wasigcina kuhle impela It's ukuba good to nawe. see you again. Kuhle kufunde siphinde We are so sibone. blessed to have you in our midst. Sibusisekekile kakhulu ukuba We truly nawe. missed you. Sibe sikukhumbule. We missed you so much. Besikukhumbule kakhulu. I am privileged to stand before you, and Impela ngizizwa nginenhlanhla kuma children of phambi God, kwenu. it's not because I'm better than anyone. Hayi ngoba ngingcono ukudlula abanye. In fact, as we were having the rehearsal yesterday, the guys, and Kahle kahle izolo sisa kwi rehearsal ne worship team. I stopped them along the way, and Ngabavimba endleleni. I passed just a portion of this. Ngadlulisa nje lokho kuncinyana. Do you know that even worship has layers and layers and layers? Ngathi niyazi ukuthi ngisho nanendumiso ihlukile ngamazinga I'm ayo. not talking about a worship leader. I'm talking to a believer about a believer. Angikhulumi ngomuntu ohola indumiso kodwa Do you know ngikhuluma that nomuntu okholwayo ngaye. The worship and singing Ngabe uyazi ukuthi ukudumisa lokhu kokucula has different layers. I did not say Nakho levels. I said layers. kuneyigaba ezihlukile. Yeah. See, when you are about to eat a fruit, an orange or banana fruit or whatsoever, Uma ngabe uzodla Before you can- isithelo you esifana can enjoy nebanana the noma fruit, iorange ungakalithokozeli. there's a layer lona. that you need to peel off. Kunekhasi lelo mele uhlube. And I'm saying, do you know Ngithi ngabe uyazi that with worship, ukuthi ngendumiso there's different layers kunamakhasi that we need athile to take off. omele ulube wahluba. You may start from the Old Testament calls it, Ungaqala ngikwiTestament The entry. lakudala laba kubiza khona David ngesingeniso. says, I will enter his gates. uDavid uthi ngiyongena emasangweni akhe. You know, there's a layer that you peel while you're Kunekhasi worshiping. olhlubayo ngasikhathi That's why when we usadumisa. started, I said, get off your chairs and pray, because I could see that some of you would never reach a Ingakho certain dimension that you want us singakaqali to sisakhuleka reach. ngithe sukane etulweni zenu Sorry about that. nikhuleke ngiyoba ngesifinyelele lesi zinga lele ngifuna ukuthi sifike kulo. So as we proceed, there's another layer that we peel off. Sisaqhubeka kunelinye ikhasi esilihlubayo. Do you know there's a dimension while you're worshiping Ngabe uyazi ukuthi kunezinga la where usakhuleka even usadumisa your khona. pain just goes numb, La ngisho khona nenhlungu zakho zivele ziphele. where sickness just goes, La ngisho nokugula kuvele where you've reached kunyamalala. a certain dimension of His La presence, usufike khona kwizinga lobukhona where bakhe. even when someone next to you was touching you, you won't hear or La feel it, ngisho umuntu oseduze kwakhe eqhweba ngeke because uzuzwe you peeled ngeke all the layers until you got to the core, ngoba uhlubile wonke amakhasi waze wafika phakathi before nendawo. the very presence, Wafika phambi where kobukhona your bakhe. problems mean nothing. La inkinga zakho zingasho lutho. But were you also aware, believers, that the greater chunk of the church Kodwa ngabe uyazi ukuthi iningi lebandla has never peeled until getting to the core? alikaze lihlube lize lifike phakathi nendawo.
So the greater number of us, Iningi lethu we've never tasted the presence. asikaze sibuze ubukhona bakhe. Is it not written in Psalm 34, is it verse 7 or 8, which Akubhaliwe says, in oh, Psalm taste 34 and verse 7 and 8 see ukuthi that the awunambitha Lord uzwe is good. ukuthi uNkulunkulu muhle. So there's a dimension of tasting. Ngakho ke kunezinga lokunambitha. Taste. This is in your Bible, right? Ilokhu It kusebhayibhelini says lethu. taste. Lithi izwani. Because the secret that is in tasting Ngoba imfihlo esekuzweni will remove the veil. lizosusa isembozo Then you can see. bese uyakwazi ukuthi ubone. Am I at the right church? So there's a level Kunezinga where when the word is ministered, la izwi khona where malishunyayela you go beyond the minister, la wena udlulayo where kulo you lushumayela hear the message, lapho uzwa khona umlayezo you go beyond the messenger, udlule kulo you oletha hear the umlayezo voice in the message. bese uzwa iphimbo laNkulunkulu And kulo that muntu is what okhulumayo. Jesus, he says, I am the word. Ilakho uJesu athi mina ngiyizwi And he goes on to say, I am the bread. bese athi mina So ngiyisinkwa. where you don't need to eat the full meal. Awudingi ukuthi usidle sonke lesinkwa. You just taste. Umele ukuthi uzizwe usizwe nje. Yeah, I just want to talk about the life outside the presence. Ngifuna ukukhuluma We ngokuphila spend so ngaphandle much time kobukhona discussing the bakhe. life in the presence, Sihlezi sikhuluma ngokuphila such that ophakathi those kwakhe. who are outside, Kangangokuba laba bangaphandle we will have a couple of prayer sessions just in the next 2 months, and sizoba nama prayer sessions in the next I know 2 that months. the half night prayer will do this on the 29th of this month, and Ngiyazi ukuthi sokwenza mhla ka29 kuyo lenyanga but before our women's conference, kodwa ngaphambi kokuthi kufike inkonfa yabesifazane I believe it should be from Tuesday, June the 16th. We will ngikholwa ukuthi sizoqala ngolesibili kumhla ka16 kuJune that weekly meeting, just the whole week of prayer. sizoqala But lo we'll mhlangano confirm nje it as the weviki days la sobe proceed. sikhuleka khona iviki lonke Because we received an instruction to engage in prayer before we enjoy the conference. ngoba sithola umyalelo wokuba thina singene emkhulekweni ngaphambi kokuba sithakasele inkonfa. Yeah. I started on Tuesday as we open in the book of Exodus chapter 33. I started Ngolesibili ngiqalile on the topic, kwisihloko the anointing. esithi ugcobo. Okay, read, I think from verse 1. Please, if you are taking notes, it's from verse 1 to 18. Uma kukhona ola ubhala khona But because we're so sizoqala mindful of verse 1 time, ngenxa ukuthi sigade kakhulu isikhathi we will skip some other verses. amanye amavesi sizoweqa. Please read from verse 1 to 4. Oh, guys. uSumakade wathi kuMose, hamba suka kule ndawo wena nabantu wabakhiphe eGibhithe niyezweni engafunga ngalo kuAbraham noIsaka noJakobe ngathi ngiyolinika izizukulwane zakho ngizothuma ingelosi phambi kwakho ngiwaxosha amakhanana ama-Amori amaHithi amaPerezi amaHivi namaJebusi khuphuka niye ezweni elichicima ubisi noju kodwa mina ngeke ngibe phakathi kwenu Yeah. ngokuba ningabantu abantamo lukhuni futhi funa nginiqede nya endleleni. Kwathi ukuba abantu bezwe leyo ndaba embi bakhala akwababikho umuntu owahloba ngobucwebecwebe bakhe. Verse 12. uMose wathi kuSumakade bheka uthe kimi khuphula laba bantu kodwa awungitshelanga ukuthi ngubani oyakumthuma nami. Uthe ngiyakwazi ngegama futhi ufumene umusa emehlweni ami. Ngakho ke uma ngifumene umusa emehlweni akho akungibonisi indlela zakho ukuba ngikwazi ngifumana umusa emehlweni akho. Khumbula futhi ukuthi lesi sizwe singabantu bakho. uSumakade wathi ngizohamba nawe mina uqobo futhi Repeat verse ngiyakukuphumuza. 14.
uSimakade wathi ngizohamba nawe mina uqobo futhi ngiya kukuphumuza. Read on. uMose wathi kuye uma wena uqobo ungahambi nathi ungasikhuphuli lapha. Verse 17. uSimakade wathi kuMose ngizokwenza nalokho okucelileyo ngokuba uvumene umuse emehlweni ami futhi ngikwazi ngegama. 18. uMose wathi ngiyakuncenga ake ungibonise inkazimulo yakhe. You know, the reason I wanted to read this whole and Izathu besenza ukuthi ngifunde sonke lesi Was- sahluko so that we can see that there's a ukuze sibone difference. ukuthi kunomehluko. You know, the church confuses. I spoke a bit about this on Tuesday. Ngikhulumile kambalwa Kancane ngalokho nje. kancane ngolesibili That a number of us, ukuthi iningi lethu we confuse anointing sididanisa ugcobo to the presence, siphambanise nobukhona the bukaNkulunkulu glory, nenkazimulo and presence. kanjalo nobukhona Or bukaNkulunkulu sorry, and mantles. I'm sorry. noma nezevathu Nezevatho. amen. Abaningi abakwazi ukuhlukanisa lezinto. Most of the people are not able Yebo, to distinguish between zihlangene. these things. Yes, they are Kodwa conjoined. kunesikhathi la funeke ukwazi ukuyihlukanisa khona. But there's a time where you must be able to separate them. Kunezinto ezidinga ugcobo. There are things that require the anointing. Ilokho esiqale ngakho ngolwesibili soqhubeka ngakho nalo lesibili angizokukhuluma ngakho manje. That's what we started on Tuesday. I'm not going to Kodwa speak kukhona about la it today. ikholwa lingena khona ebukhonweni noma ebusweni buka But Jehova. there's a time where a Presence. believer is able to enter into the presence or into the Kukhona presence of God. izimo la khona ikhola lingadingisha ukukhuleka ngoba There are situations where a izevatho, the believer is mental, not required to pray because noma ke igama izevatho, elijwayelekile elelithi ijazi noma ke the esijwayele. usual name that we call the Yebo mantle. lethola lapha ku 1 Kings chapter 19 The one you verse find 18. emakhosi okuqala isahluko 18 verse 19 19:18. verse Chapter 19 verse 18. isahluko 19 iverse lika 18. Kunale ndawana la uElijah mayefika kuElisha There's this part where efika- Elijah came to Elisha. ejikjela libhabe lithi wamjikjela The Bible ngesevatho, says he the mantle. threw his mantle unto Elisha. Kwabiza ukuthi uElisha ayiqonde lento. It called Elijah to understand this. Kwakungesile ugcobo azange It was amgcobe. not the anointing. Elijah didn't anoint Elisha. But it was just the mantle that was thrown over his shoulders. Kodwa kwaba isevatho nje esaphoselwe emahlombe Through the akhe. mantle, Elisha understood that I Yes. need Ngesevatho uElisha waqonda ukuthi the ngidinga service to ukuba understand the ngikhonze mantle. ukuze ngiqondisise isevatho. So later on, obviously he returned him his mantle. Ngokuhamba kwesikhathi wambuyisela isevatho But sakhe. when it was time, years after, Kodwa kuthe sekuyisikhathi emva kweminyaka when he realized that he was ready for the mantle, la sebona khona ukuthi He wayesekulungele says, ukuthola isevatho. I need a double portion of what you possess. Wathi ngidinga okuphindaphindekile kwalokho nakho. So I'm not going to speak about mantles. It's just that so we Angizokhuluma understand ngezevatho ukuthi nje ngikubekela ukuze siqonde kahle. that it's the anointing, Ukuthi ugcobo, it's the mantles, izevatho, then the presence. ebese kuba ubukhona bukaJehova. But there's then a level of glory. Kunezinga ke So kubese kuba nezinga we've lenkazimulo. laid a larger, wider foundation on the glory of God. Sibeke And isisekelo esithe make no ukuba mistake, maqondana nenkazimulo we've been kaNkulunkulu. trying to scrape just the surface and we are not able to even lay a proper foundation. Ungadideki nje bezama ukuthi sithinte noma sikhe phezulu kodwa sikwazanga ukuba Because sibeke isisekelo kuyisona sona. when Moses, Ngoba uMose in this Exodus 33 story, kuleli sahluko sika Exodus 33 when God says, okay, you can go, you have everything that I promised you. uNkulunkulu I mayethi promise seningahamba you, nina you know konke that if it ngithembise was khona. the church today, Ngabe uyazi ukuthi kuba kwakuyibandla we would have lanamhlanje. said, thank you, Lord, Thina we are sasiyothi going. siyabonga Nkosi We are sesiyahamba. possessing what you Thina gave us. sithatha yonke into osinikeze Even yona. though he said, my Nakuba presence will not wayethe go with you. ubukhona bami abuzuhamba nani. The church today will have celebrated Ibandla namhlanje lalizobungaza. receiving from God everything, Selamkelile uNkulunkulu yonke into. yet no presence. Kodwa bube bungekho ubukhona bukaNkulunkulu. The church is so blind and blunt to the presence. Ibandla linompumputha liboni kangangokuba makuze ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngithi ngikubuye ngasizulu switch.
ibandla linobuthuntu nobumpumputhe. The church is so blind and blunt. Angithi umese mawungasiki sithi ubuthuntu. When we say the knife, when the knife is not sharp, we call it. Angazi ngibiza ngani kwisiZulu sala. Kodwa igama lesizulu engilaziyela ubuthuntu. But the name Blunt. that I'm aware of is blunt. Ibandla libuthuntu kangangoba The church is so blunt to a point where noma ubukhona bukaJehova bungakhishwe bandleni. even if the presence of God can be Abazalwane removed from the bayaqhubeka church, badumise. believers are able to continue to worship. Ibandla lijwayele kangangoba The church is so ligcina familiar to a likhohliwe point ukuthi where lidumisa bani. the church has forgotten who Yingakho is the mina, church Victor worshiping. Hlatshwayo, That is why I, Victor Hlatshwayo, ngiba offended I become uma ngabe offended umzalwane evele ihlelele when the phansi believer is just ngesikhathi sitting down sendumiso. during the time of Ahlale worship. ngazathi akwenzeke Where the lutho. believer is just sitting as Basukume if there's bonke nothing going on. awusaphathwa nangamahlonje Are you not ukuthena even ashamed? umile lo The nongapha. person who's next to you is Nalona ngapha standing, umile. and the person on your left hand Usuhlezi-ke side is wena, standing. Queen of You are Ndawo the only thizeni. one who's just sitting on your chair. Queen of Sheba noma ngazi ukuthi ngwakuphi. Indlovukazi yasesheba noma. Awunamahlonje uhlezi You are not na. even ashamed that you are just sitting. Kuphuma inkonzo uphume After namanikinike the akho service, you njengobe take all your so things, you leave with uyeza them. Now you come ebukhoneni into the presence of kodwa God. uhluleke But you ukwazi recognize You fail ukuthi to recognize yindawo that lakho nokufanele ngabe this noma is a ngabe place where I'm bengiyisishosho. supposed, even though I was lame, I could Le not ndaba walk. encwadi yezenze The isahluko story in the sesithathu. book of Acts chapter 3, Yabona lesinqibi noma lo celayo the owayeyisishosha beggar who was lame engasesangweni. at the gate who could not walk, Wayengakaze wangena ethempelini he ngaphakathi. had never entered into the Ngenxa temple one yobushosha, because of lameness. two ngenxa yokuthi indlela efundiswe And ngayo because that the way he ecabanga was ngayo taught, how he yayimenze thought, wangasiboni isidingo sokungena made him not to ngaphakathi see any ngoba necessity to come wayekuthola into the konke presence. ehlezi Because phansi he la ehlezi received khona. everything while he was seated where he was sitting. Kodwa mase kufika isikhathi But when the time came, azange bemdonse bathi asingene they ethempelini. did not pull him and Kodwa say, let us uPetru enter the mayethi temple. emdonsa ngesandla But when Petro pulled him with his uthe hand, uPetru waqhubeka nabafundi beyongena when ngaphakathi. they went to enter into the Wangene temple, kumagqume njalo waya he ngaphakathi came ngoba limping, jumping wazi into- ukuthi towards the isikhathi temple because he knew that the sokucela time sokunxiba for him to noma beg and sakho for konke lameness lobuhlungu and for every siphelile. pain has Wena come to an isikhathi end. simenyezeli ukuthi siphelile. The time has been Kodwa ulokhu proclaimed that uhlezi the time has phansi. come to an end, but you remain seated. Uma ngabe isilo samazulu besikangena la akekho bezokutshela If the Zulu ubusuku. king will enter the house, no one will tell you or will instruct you to stand on your feet. Uyisukumela nje wena. You just stand up Kodwa without anyone inkosi telling you. yenkosi yakho But the king of your king iyangena endlini uyohlala now phansi. enter the house, but you remain seated. Kungena inkosi yenkosi The yakho. king of your king. Awuboni mehluko nje wena. You don't see any difference. Kunesikhathi ingakho ngithe yabona lento endumisa kusisa I la. said this thing of worship helps you in this Ngoba uma part. ungena kuyo That when you kuba enter khona into ikhasi worship, elisuswayo. there's a layer that you are able to Ubonta hayi remove. angenanga kahle You uphinde see that I did not enter ususelilandelayo. well and you also plug another Ube one out. lokhu ugcine sewungenile You keep peeling kuyindumisi. until you enter into the core of worship. Ufike la khona And get to mawungena a point khona where ugcina after- sewukhohliwe You end up ubuwena. forgetting who you are. Ufika You kwizinga la forget khona yourself ukhohlwa ngisho and get to a nayiminyaka level where yakho you even ukuthi forget umdala your noma age, umncane. whether you are old or Ngoba young. amehlo akho Because abheke your ngqo gaze is set ebukhoneni. unto the presence of the Lord. So uMose uthi asikwazi ukuthi Ngakho Moses said we cannot leave. yazi ngiyamthanda uverse 4 ka Exodus 33. I love verse Kuthiwa 4 uma from ngabe Exodus 30. ibandla lizwa lokho ukuthi uJehova He aqhubekani. said when the church Hambani heard niyothatha, that God thi said ibandla you can lakhala. continue. It is said that the church cried Ngithi and milela wept. namhlanje I ibandla said if it was the church of ngenxa ukuthi today, sesimotivated because kakhulu that manje kakhulu, sesigqugquzelwe kakhulu. we will have proceeded and taken over Ngabe without thina the presence. sasoqhubeka nje sihambele ngaphandle kobukhona bukaJehova. Once you taste, Uma ke uzi The uke presence. wazizwela ubukhona you bukaNkulunkulu. can't help but Awu ask the glory to be revealed. ayikho enye indlela ongenza ngayo ngaphandle kokuthi ucela And that's inkazimulo kuba why yambulwe.
when Paul explains it ingakho mayechaza uPaul in 2 Corinthians chapter 3 verse 18, he says, KwabaseKorinte we with besibili, unveiled faces, uthi thina nobuso obambuliwe we behold. siyabheka. And when you see the glory, Uma usuyibona look, he inkazimulo takes them to Exodus 33 again. Uyabathatha ubabhekisa He says, ku-Exodus when we 33, behold the uthi glory, uma siyibona we inkazimulo are turned thina into the sibe same sesiguqula image. ukuba sithathe umumo wayo So when inkazimulo. Moses 34, Exodus 34, Exodus when you read 34, from verse 1 to 8, says, Mawufunda verse 1 read the to 8. whole chapter, in fact it will help you. Says when Moses came from the presence, from uMoses beholding the glory, mayeqhamuke vela when he came enkazimulweni in kaNkulunkulu, to speak to them, to tell them wathi what meze zokhuluma nabo the message was, they said, umyalezo please, ovela enkosini you are too much. Bathi You're too shiny. You're too ukhanya glorious. kakhulu. Because he Ukhazimula beheld kakhulu. the glory until he became ngenxa yokuthi yena like wabuka the inkazimulo glory kwaze that kwafika la he khona eshintsha khona efana nayo beheld. inkazimulo inkazimulo ayeyibona He says, we behold as in the lithi mirror. thina siyabuka engathi sibuka esibukweni. Now, I know that the guys that I get to meet on Tuesday, they understand that when I Labe engihla- pick this engihlangana up, nabo ngolesibili bayazi ukuthi it's because it's got nothing to do with the notes. ingenxa yokuthi akuhlangene nhlobo nalokho engikulungiselele It's ukuba from ngikhulume verse ngakho. 29 of Exodus 34 kusuka kuverse 29 ku-Exodus to the last 34, verse. kuya kuyiverse Can lokugcina. you read from verse 29? Ngesikhathi uMose ehle entabeni iSinayi ephethe izibhebhe ezimbili zobufakazi esandleni sakhe, wayengazi ukuthi isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula ngokuba wayekade ekhuluma noSimakade. Sure. Lapho uAaroni nabo bonke abantu bakwa-Israyeli bembona uMose, isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula, ngakho-ke besaba ukusondela kuye. Kepha uMose wababiza, uAaroni nabo bonke abaholi bakwa-Israyeli beza kuye wakhuluma nabo. Wait, we don't really have to finish the whole thing. So when Paul says, Uma uPaul we ethi behold as in the mirror, thina siyabuka But engathi sibuka it esibukweni, only is those with unveiled. kodwa yilabo abanobuso bambuliwe. So the removing of the veil Ngakho-ke ukususwa kwesambu requires your kwesembozo choice. kudinga ukuba wena uzikhethele. You make the choice. Uyazikhethela to behold. wena ukuthi ubheke. Now, this has nothing to do with your church. Lokho akuhlangene It's between nakancane you and nebandla God, lakho. and you and Uphakathi God kwakho alone. noNkulunkulu, phakathi kwakho I can noNkulunkulu kuphela. only share the information and that's it. Mina ngakuhlephulela nje ngolwazi bese kuphela lapho. And there's nothing more than that. I Akukho kwedlula lokho can engase only ngikwenze. share what I saw and that's the end. Mina ngakuhlephulela ngalokho engikubonile bese kuphela lapho. Now I promise you one of the areas which I enjoyed with Ngiyakuthembisa enye indawo Minister Lindy was engiyithakasele kakhulu leading this ngesikhathi morning. esihola uMinister Lindiwe. And she said something namhlanje very, very important. She usho says into esemqoka kakhulu. she's been wondering why she gets disciplined even after correcting that there's more discipline. Uthi ubeyibuza yena ukuthi kungani lokho ehlala And njalo while she's iqondiswe saying that, ebuyiselwe and the endleleni Lord nakubo. says, remember Hebrews 12 verse 6. Uthi inkosi ibisithi khumbula The amaHebheru Lord isahluko 12 disciplines verse 6. or chastens those whom he loves. Ukuthi inkosi iyabaluleka futhi babuyisa endleleni laba ebathandayo. You can try it from NIV or any of the ERVs, all those lighter ones, they'll make it easier. Ungabheka nanoma isiphi isihumo. As long as you are getting disciplined, inqobo nje uma it's a usayala sign you are ubuyisa endleleni special. kuwuphawu lokuthi wena uyathanda. when last were you disciplined? Wagcina nini ukuba wena ubuyiswe endleleni? Oh, let's go back. So they come to Moses and say, look, Beza the kuMose glory bathi. is... But the church, Kodwa ibandla some of us, abanye bethu I shared the example last week. I can't remember when Ngevikele exactly, edlule but it ngikhulume was last Sunday ngesibonelo. when I said, bekuyisonto one of ledlule. few weeks ago we had the Emavikini ambalwa couples sibe ne couples session at a local hotel, and se- the reason one of the reasons we choose the hotel is so that esinye sezathu esenza those ukuthi who are sikhethe going lelo there may hotela understand ukuthi- that this is not about your church. ukuthi laba esasihamba nabo ukuze It's about bezoqonda ukuthi you lokho and God, so akumayelana the nebandla environment lakho had to kumayelana be noNkulunkulu as nawe. central as possible. So
Now, on Sunday, we wanted to share the feedback with the church. ngesonto obviously. sasifuna ukuhlephulela And ibandla so- ngalokho And okwenzekile so I asked the guys, the media team, to, while Asanda, who was the program announcer, ngibe sengicela bemedia Uh, team was reading the announcements. I said, ngesikhathi uasande share safunda the imemezelo photos. ukuthi sicela Now, as nisivezele soon as iy'thombe there's a photo shows up, kuthe makuvela nje lezi iy'thombe you will hear something, wow! ubona abazalwane And sebesikhize he's trying to speak. The next photo, manje wow! oshiya imemezelo uyazama ukuthi afunde noma akhulume Now- abazalwane bathakasela iy'thombe We ended up saying, no, shut the photos. gcine Because sesithi manje zivale lezi it y'thombe looks like the church Ngoba is kubukeka not ngathi tuned, ibandla- not aligning. aliqondene kahle These that are on the board is just a report. lokho okuvezwayo nje You need what is being discussed Wena udinga here, lokho but okudingidwa you are ngaphambili. easily swayed. Kodwa manje wena You are usuvele already wasuswa off kalula the place where you should be. kule ndawo okumele ukube kuyona So we easily get swayed. Why? thina Because, sikhipheka kalula let's read this. Now, siphazamiseka kalula when you read this verse 18 of Exodus 33, uma ufunda uverse 18 ku-exodus chapter the only reason you okuyisona can sizathu ask for the glory. esingacela Maybe you ngaso can read from inkazimulo. 15 if you've got time, not now. Moses says, if your presence is going with us, umose uthi uma ubukhona well, bakho ungahambi then nathi. show me your. For uJesu prayer. mayithatha And amathathe eyokhuleka while he was praying, then the Uthe glory was mayisakhuleka revealed inkazimulo to yabe them. isiyambulwa kubo. But they did not Kodwa bona abakwazanga understand the ukuqondisisa kahle dimension. izinga They said, let us build houses. bathi thina They are sakhe telling the one who said, in my father's house batshela lo are othe many endlini kababa houses. kunezindlu eziningi ekhali kababa. Oh God. I think I had one of the craziest weeks. I thought it would be
my week for resting, and Bengicabanga ukuthi I leli kuzoba iviki actually, lami I had lokuphumula. about, I think there were 3 that I needed to choose which one. The Holy Spirit said, you know, this, eat that. And Bebebathathu nje, I wasn't sure which one to bebuthatha share uMongcele with the bethi church. khona ngikhethe kukho ukuthi ngidle Do you know khona. this thing of- Angazange ukuthi liphi engizokuhluphelela ibanga. Of mentions. Ngabe uyazi lento John chapter 14. Do you know that 14. it's not the physical house that you think, Uyazi ukuthi akuzona lezi zindle ezibonakalayo mhlawumbe ongase uyicabanga. but you can download it to the physical. Kodwa ungakwazi ukuthi wena uyizuze kusuka kuphezulu uyilethe la kubonakala khona. Sala. Genesis 3, verse 22 to 24. Oh, will I have time for this? Okay, I will. I'll be a little bit faster, and please try and catch me now. Right, run. Genesis 3 verse 22 to 24. Usimakade uNkulunkulu wathi, "Bhekani umuntu usefana nathi, useyakwazi okuhle nokubi. Right. Akanqandi ukuba angalokothi adle isithelo somuthi wokuphila, ebese philingu naphakade." Yes, read on. Usimakade uNkulunkulu wayesemxosha umuntu ensimini yase-Edeni, wamkhipha ukuba ayolima umhlabathi ayebunjwe ngawo. Wamxosha umuntu wayesebeka amakherubhi empumalanga nensimi yase-Edeni. Nenkembe evuthayo eyayiphendukela nxa zonke ukuqapha indlela eya emthini wokuphila. Okay, that's the interesting part. Iyona ndawo ke ehlaba umxhwele leyo. Do you know that Ngabe uyazi ukuthi the verse 23 of uverse Genesis 3 23 kaGenesis isahluko sesithathu and Genesis 2 verse 15, kanye nesahluko sesibili sikaGenesis they have uverse 2 15 different interpretations. zinehumusho ezehlukile. In 2:15 it says till the ground, till the KuGenesis ground. isahluko sesibili uverse 15 uthi yena lungisa umhlabathi And noma in lima insimi. 3:23 Kusahluko he says, sesithathu verse 23 now go usethi and till the ground. hamba ke manje uyolima Let me help you. umhlabathi. Different dimensions for this. Amazinga Because ahlukahlukene the kulokho. tilling of the ground in Ngoba chapter ukulinywa 2, komhlabathi kwisahluko they sesibili were to cultivate the ground from the presence. kwakumele bona bawulima umhlabathi kodwa bese ebukhoneni And in bukaNkulunkulu. chapter 3, Kodwa kwisahluko they were to sesithathu cultivate the kwakumele ground bawulima umhlabathi from the outside. bengasekho ebukhoneni bukaJehova. So the results cannot be the same. Imphumela ke ayikwazi ukufana. Okay, now I've got my class back. Thank you. Welcome back. Now that you understand this little part. Manje ngoba seniyayiqonda le ndawana encane. Now, outside the presence, Ngaphandle kobukhona bukaNkulunkulu. these are the last 2 verses in chapter 3. Amavesi okugcina lawo The kwisahluko first sesithathu. incident after this, Isigameko when they are sokuqala tilling emva out, kwalokho emva is lawlessness. ukuba bona bangabe besaba namthetho. The first matter Ukubulawa kokuqala results from tilling the ground out of the presence. kwaba umphumela wokulima umhlabathi bengasekho emkhoneni bukaJehova. So, the tilling from the presence Ngakho umulima usebukhoneni was bukaNkulunkulu done with their lips. kwakwenziwa ngeindebe zabo. They needed no physicality. Look, let me show you. I'm in chapter 2 of Genesis. Ngikwisahluko sesibili encwadini kaGenesis. He says, after said, till the ground. Emva kokuba sebatshela ukuba balima umhlabathi. He realizes that the man is struggling with boredom. And he Wabona says, ukuthi lo verse wesilisa 10, it ubhorekile. is not good for men to be alone. Wasethi akulungile ukuba indoda ihlale yodwa. But verse 19, Kodwa kuverse 19 remember that animals khumbula ukuthi izilwane all have flesh. zonke zinenyama. They are also the result of the ground. Ziwumphumela womhlabathi nazi You missed me. izilwane. All the animals Zonke izilwane have flesh. zinenyama. The first task given to a man for Umsebenzi tilling the wokuqala ground, owanikeza umuntu kuba yena He says, ahlakule name. igama. Wathi yetha amagama. use your lips. Sebenzisa indebe zakho. And he says, those animals Usethi lezo are izilwane also good for eating. zikulungela ukuba futhi ungazidla. Speak to the ground. Uthi khuluma nawo Tell the umhlabathi. ground Utshele to produce what you see. ukuthi ukhiqize lokho wena okubonayo. Remember, they are in the presence. Khumbula So abasebukhoneni as they kaJehova. behold, Ngakho mabebuka synchronizing with the mind of God. behambisana bengena begxila nomqondo kaNkuluNkulu. Please
don't be fooled by those who are unschooled in the matters Ungaphuphuzekiswa of yilabo the Spirit. abangafundisekile ey'ntweni They say zikamoya. when they quote Isaiah Bathi uma 55, becaphuna encwadini ka-Isaya they jump chapter to verse 55, 8, babe sebe- verses 8 to kumele ku- 11. verse 8, For verse 8 to your 11. thoughts are not our Bathi thoughts, ngokuba imicabango yakho so are akusiyo your imicabango ways yethu. higher than our ways. Kanjalo ney'ndlela zakho Imagine ephakeme praying so kunezakho. wrongly and expecting God to respond. Awucabangi ukhuleka ngendlela engafanele, You are ulindele pronouncing with uNkulunkulu your ukuba lips that you are aphendule. outside the Uyazishola wena presence. ngey'ndebe zakho ukuthi awukho ebukhoneni bukaJehova. But to understand verse 8, Kodwa ukuze uqonde uverse you must 8, read verse 5 and 6 kumele ufunde iverse of the same 5 chapter. noverse 6. He is Laso leso speaking to sahluko. those he is inviting who are outside the Ukhuluma presence. nalaba ebamema And he bebengaphandle says to them, kobukhona bakhe. Uthi kubona, come closer. Wozani, And when they're sondelani closer, he kimi. says, the reason Uthi is because isizathu I'm bringing you closer to my esenza ukuba presence. mina It's nginisondeze because ebukhoneni your bami thoughts ngenxa yokuthi are not imicabango my yena thoughts. akusiyo That's imicabango why when yami. Paul Yingakho understood that, mayiqondisisa kahle in uPawulu 1 lokho. Corinthians chapter 2 verse 16, Chapter 2 verse 16. he says, but we Wathi thina have the mind of God. sinomqondo kaKristu noma kaNkulunkulu. Now, if you have the mind of Ngakho God, uma unomqondo kaNkulunkulu, it means you've been restored to kusho ukuthi his wena usubuyiselwe presence. ebukhoneni bakhe. One of the reasons I respect every prophetic word that Esinye is, sesizathu esenza ukuba ngihloniphe uttered in nanoma this yisiphi house. ilizwi leprofeto elikhunyunywe I've endlini learned to kaJehova. go beyond Ngifundile ukuthi mina ngidlule the vessel being kwisitsha utilized by God. esisetshenziswa uNkulunkulu Is ngaleso that I sikhathi. know that everyone who acknowledges the presence Ngoba can ngiyazi ukuthi prophesy. wonke umuntu owazisa ubukhona bukaJehova uyakwazi ukuthi aqala prophet. When you get there, you get Uma to a ufika lapho, dimension ufika where ezingeni la khona your mind umqondo wakho is brought as in line as possible ulethwa uhlotshaniswa kahle with the mind of God. So nomqondo you kaNkulunkulu. can see what he sees. Ubusukwazi ukubona lokhu You can uNkulunkulu hear what akubonayo. he's saying. Ukwazi ukuza lokhu akushoyo uNkulunkulu. This will waste time. Because I almost took you to a place where God is Ngoba cishe speaking. ngangithatha nganisa endaweni la uNkulunkulu ekhuluma khona. There's the congregation and the prophet. Kunebandla, kanye And God is nomprofethi. speaking to a prophet. uNkulunkulu ukhuluma nomprofethi. He can hear very well, but the congregation cannot hear. Umprofethi ukwazi ukuzwa kahle kodwa ibandla lizwa. But they're at the same physical location, Kodwa basendaweni eyodwa But ebonakala efanayo. different realms. Kodwa basendaweni Same place, ngokwamazinga but different ezahlukene. realm. Basendaweni eyodwa kodwa baseyindaweni ngokwamazinga ezahlukene. Okay, let me not go that route. It's going to. The first task in the presence. Umsebenzi wokuqala ebukhoneni He says, kaJehova go speak to the ground. wawukuthi So hamba when uyokhuluma Moses nomhlabathi. saw, uMose uthe as it mayebona is in heaven, njengoba kunjalo so ezulwini, it is on earth. wathi akube njalo That's why when nasemhlabeni. Jesus teaches Ingakho mayebafundisa the uJesu disciples how to pray, efundisa abafundi bakhe he ukuthi includes kukhulunywa this kanjani. part in verse 9 of Matthew Wafaka chapter le 6. ngxenye kuverse 9 kuMatthew chapter 6. On earth, as it is in heaven. Njengoba kunjalo ezulwini. But the reason, one of the reasons, not all, one of the reasons Esinye it's not seyizathu manifesting esenza ukuthi is because you cannot kungabonakali. see it. Ingenxa yokuthi awukwazi ukukubona. So once you see it in heaven, this Uma is what the usukwazi German says. ukubona He ezulwini. sees the lion Uyabona manje and he ibhubesi. tells the ground to release the Utshela lion. umhlabathi ukuthi wena ukhiqize. That's why the ibhubesi. Bible says in Matthew Ingakho 2:19, iBhayibheli lithi, whatever that Adam named, Nanoma yikuphi lokho called, akwethi igama. called, some uAdamu say name, wakumemeza. some say Abanye called. bathi wakwethi igama, abanye bathi wakubiza. See, when I need to speak to Uma ngidinga ukuba Usihle from this ngikhulume side, noSihle I ngilolu need to hlangothi. call. Ngidinga ukuba ngimbize. Then he pays attention. Ebese Now say niyaqala Sihle, yanginaka, bese then he ngithi Sihle, responds. ebese So the yaphendula. ground responded to the Ngakho-ke calling. umhlabathi waphendula kulokho njengoba wawubizwa. That's cultivating in the presence. Ila khona From the uhlakula presence. ulimuse ebukhoneni But the bukaNkulunkulu. cultivating outside the presence. Ungaphandle First kobukhona incident, bukaNkulunkulu, isigameko sokuqala murder. kwaba ukubulala. And so
believers will get blessed Ngakho by the amakholwa Lord. ayabusiswa, They abusiswa pray to yiNkosi. God for God Ayakhuleka to uNkulunkulu release ukuba this and uNkulunkulu that and alethe that. lokhu And as soon as God has given them that, uNkulunkulu esebanikele lokho some, ebebecela, please abanye excuse my language, cela ukuba ningixolele when indlela we ezokhuluma are ngayo. lucky as a church, Uma sinenhlanhla njengebandla, I know that that term does not work in the ngiyazi ukuthi spiritual realm. alisebenzi That's why I lelo said, gama excuse my kweli language. gama, yingakho ngithe If ngixolele we are kulokho. lucky Uma nje enough, sinenhlanhla umzalwane ngokwanele, will come and the testify. believer uzoza azothula ubufakazi. And after Emva testifying, kokube sefakazile, gone for good. anyamalala. Go and enjoy what was received from the presence. Ahamba ayothakasela lokho kwatholakala ebukhoneni Outside the bukaNkulunkulu, presence. akuthakasele esengaphandle And so kobukhona you start bukaNkulunkulu. reaping and harvesting Emva the kwalokho wrong uyaqala results. manje uvune izinto engafanele. You pray to God to give you this, He Ukhulekela releases uNkulunkulu it. uba kunikeze lokhu bese You yakunika. take what God gave you Uyathatha lokhu uNkulunkulu You go and akunikeze enjoy khona. it with your Uhamba nakho girlfriend, uyokuthakasela nentombi with your yakho, boyfriend. kanye nesoka lakho. and then the results are visible. Bese imphumela iyabonakala Some, ihlalo they bani. end up sick Abanye bagcine sebegula. because they missed this. So the Ngoba first bakhethe incident lokho. outside the presence, which is Isigame sokuqala is esenzeka very ngaphandle unlikely. kokukhona kaNkulunkulu, It's very okuyinto engajwayelekile, not enjoyable. into engathakaseleki. Do you know that Ngabe uyazi ukuthi part of the example that Jesus gives in the Ingxenye book of yesibonelo Luke chapter uJesu 15 of the prodigal son? You don't have asinikeze to open that. ngendodana yolahleka. Which is Luke chapter 15 verses 11 to 32. Encwadini kaLuke chapter 15 verse 11 That- to 32. Not only is it about that example, but it is also about God and his sons Akuhlale kumayelana naleso sibonelo kodwa kumayelana noNkulunkulu namadodana akhe. taking what they prayed for. Ethatha lokhu akukhulekele. Look, the prodigal son did not work, Indodana For his yolahleko belongings. ayikazi isebenze, but he knew he had. kodwa yayazi ukuthi yona. Mina, I love that part about that son. Ngiyayithanda leyo ngxenye nje ngaleyo ndodana At yolahleko. least he knew. Ukuthi okungenani yayazi, When I was nakwazi, but you don't even know. when I was duty ngiyahlupheka. The only thing that you are aware of is that you are suffering, you are poor. Uyahlushwa. You are inflicted. At least the wasteful son, Okungenani le ndodana yolahleke yayimosha. at least he knew Okungenani yayazi that he had inheritance. ukuthi yona yayinefa. You don't know. Wena wazi. So he takes, it says, few days after that, Ensukwini ezimbalwa emva Took what was his and yathatha left. lokho ongekwayo yashawutshana. the father was not crying for the belongings, the Ubaba inheritance, wayengakhaleli because they were ifa his. nezinto okwakungeza He ngoba was lezo worried zinto about the kwakungeza son endodana. Yena more wayekhathazeke than ngendodana the belongings. okwedlula lezi zinto eyahamba nazo. And that was God's attitude Iyona ndlela uNkulunkulu with Adam. amphatha ngayo uAdam. Because he took what comes from the presence, Ngoba wathatha lokho kwakuvela went ebukhoneni and kaNkulunkulu. spent it wastefully, and the Wahamba results wayochitha were wakumosha. unpleasant. Yayingahambi kahle imphumela emva kwalokho. You know, in the natural realm, physical realm, Enyameni The- noma kwele nyama. maybe we can ask this simple question. Was Mhlawumbe the singawubuza lo father mbuzo lo. expecting Ngabe the ubaba son wayilindele to live with indodana him forever? ukuba ihlale naye kuze kube phakade. Was it not God who said, Akuyena na Therefore, uNkulunkulu owathi a man ngakho will indoda leave iyoshiya his parents, Genesis abazali 2:24, bakhe, kuGenesis and sahluko cling verse 20, to his wife, ebesinamathela kumkayo. So it's okay for a wife to pull you away from your home. Kuhle ukuba unkosikazi wakho akukhiphe ekhaya. Hey. No, but then akusho mina kusho iBhayibheli. I'm not the one who's saying that. It's the Bible, the word of God that stipulated. But lento isezweni lento. It is found in the word. Abanye sebezoze bangibuka bethi uthini umfundisi wenu. Some will start wondering and say, what is the pastor Come and saying? can you read this one for me? Ngoba ayikilunge mayifundwa yilo. Use offended. 2:24, read Genesis. Therefore, a man shall leave his father and Nakho yabo lo mother live usho lo kushiya. and be joined. Qala phansi ndodakazi yami. Therefore, a man shall leave his mother and father Yo, Indoda yoshiya uyise nonina. ebese ke labo mama abakhohlakele
bavele balo indodana yakhe uthi ngaphumela ekhaya. And the mothers will just bewitch the son, so Ayivele that the son faka will not intando leave lengane the house. yabantu. He will just put a spell on, Iyafuna the ukuganwa on akusaphumeki la ekhaya. this young man. The young man will want and will yearn to get married, but he Akusaphumeki can't la leave the ekhaya. home. He can't Usubathe leave the wena homestead. sizokwakha He said, nini? when are we going to build? Hayi mina That's ngeke the one. ngibashiya abazali bami. I can't afford to leave my Kodwa parents uthe uyakholwa nje, behind. But you lithi said you nizwe. believe. What is the word of God saying? Uloyizo loye ngabazali bakho. You are bewitched to a point where you are bewitched by your parents. Bazali siyafika Parents. isikhathi. They will come a time Dedelani when abantwana. you have to let go of your children. Hayi leni vela kimi ke le. This comes from me personally. Siyafika isikhathi There is a time where, as a parent, sokukhulula you are abantwana. required to let go of your children. Ungahlali naye kakhulu. Don't spend much time and keep them in your house. Awucabange nje Just think about it. usuhlezi nomntwana over 30 la You are ebaleni. staying with your child who's over Nawe 30 nje years over of age. 30 uhlala kwi back room. You are just staying. Awuboni nix nje konke wrong lapha. You are not seeing anything wrong with that. Ayi leli ngathi lihlaba lihlikizelele liphuma manje. Una 31 You are 31 years of age. uhlala kuphi? Where are you staying? Kunendlu esayithengelwa uma. There's an outside building that we were bought by that was bought by my mom. Like awuboni nix wrong lapha. You are not seeing anything wrong with that. Ingane iphelele ubisi. That my baby has Wema. ran out of milk. You go and Ingane ask yami for iphelele milk from your ubisi mother. wema. My baby has ran out of milk. Can you assist, oh mom? Ngisho wena kukhona inkinga evelayo mawubabaza hawe ma. Whenever there's a challenge that you encounter, you cry out and say, oh mom. Manini madodakazi. Wena ubona kukhona into wrong ngalomuntu wakho. You are not seeing anything wrong with this. Your Lithi boyfriend. iBhayibheli akuhlukanwe The yena Bible says the uyanamathela. person must separate with his parents, but he remains Hayi attached to his asikhulumeni parents. asikhulumeni ngeke. Let us be frank Wena ubona about kukhona into wrong this. ngalomuntu wakho. Are you not seeing that there's something wrong with this, your boyfriend? Hayi ngathi kwi relationship wrong It's ngempela like you are yazi. in a wrong relationship. Ulokuhlezi nje kubo yena. The person is still staying in his house. Hayi bazomsikele istand sakhe They will kuso just lesala give him a ekhaya. side to- Lalela to isis the angeke uthole You will ukuphumula. never find rest. Ngoba nizothi ningaxabana aye Because the kunini. moment you fight, your husband will go and visit his mom. Lalelani bosisi. Iyekeni lemnqolo. Stop this mentality. Cease from it. Angazi ukubiza ngani esilungwini. I don't know. Umnqolo kodwa ngesizulu. Thoba into alaye kanini. A person who doesn't want to leave his house. Yazi noma kuthiwa manje usetshenziwe kodwa nawe Even mana if you have been akucasule nje. bewitched. But you Akucasule must nje be insizwa agitated yakini. about this as a young man. Noma bekuthiwa ngikasebenzi manje kodwa isiphetho Even sami if akusiso lesi. though I'm still Angikwazi unemployed, but I will ngaphetha not la. end here. I will not end in Awucasule my nje lokho parents' house. sangikwazi ngaphetha Be la. agitated about that and say I cannot end in my Paul parents' uthi house. kuTimothy There's a kulo different Paul said to oyekelela Timothy. ukunakekela umndeni He wakhe. says the one who ceases from taking Mubi care of his kulongakholwayo. family, he's more evil and worse than Ngamanye the person amazwi who's an uyaqhela unbeliever. unamathele In other words, kumkakho you live and- ebese ubanakekela and give to your- remotely Amen. ngesilungu. Ubanakekela usuthe ukuqhela kubona usukude. Unje uhlakaniphile intombi yakweni. You are Hayi wise. noma and kuthiwa then ukholo. Even if you are an Uloku unbeliever, mvakashele ekhaya kubo nje you kwi keep back room. visiting your boyfriend in his parents' house. Awusindisiwe when uyasona. You are not born again, Yeah, but I'll you are send just you. you are a church goer. Usuyavakasha ke. Now you are visiting your boyfriend. Uyakuvakasha ku back room. You keep visiting in akukuhluphi that nje bedroom. lokho. Does that not bother you Nize at all? nithola ingane ku back room. You even give birth to a child while still akukuhlukumezi living leyo in nto. that back outside room. bedroom. Niyelamanisa ku back room. You give birth to another child while your man is still living in that back room. As if bengekho into wrong lokuqala As uthola if there number was 2. something there was nothing Omunye wrong. uzaphapha ingane giving birth to sesiwufolo the ku first back room child. yasekhaya bomfana.
Ufikile uthi uvakashile, hayi You say abahambe you come bayolala to visit nogogo wabo. your Hawu. man. You say, let all my children Awubona go and ukuthi sleep alikho with ikusasa their kule nto yini? grandmother. Can't you see that there's no future in this, your relationship? Uloku uyavakasha, You keep visiting in that back room. hey waze wasilaya ngabe ubungimemelane kule sonto. I wonder why you invited me into this church, because the pastor is dealing with us. Kusho ukuthi ke sorry kuwena. That means sorry to you, all visitors. Kusho ukuthi ke sorry. One of the things that we learn in Luke chapter 15 is Enye that izinto esifundile encwadini kaLuka isahluko a 15, son outside indodana the presence is wasteful. ngaphandle kobukhona bukaNkulunkulu iyindodana emoshayo. I'll just share this because it's found in the book of Genesis from chapter 31 to 33. You know, there's the story of Jacob and Laban. Kunendaba le kuGenesis kaJakobe noLaban. If you were to, in chapter 31 from verses 22 to 30, for those that are taking notes, why did Laban chase after Jacob? Has it Kungani ever uLaban wanted- alandela uJakobe? Akaze kukhathaze lokhu na. Why did he chase him? You know, Laban was told 3 uLaban days wa- after Jacob had left. Watshelwa insuku ngaphambili kokuba uJakobe esehambile. Only then was he told, Ila khona besetshelwa Jacob and his family have left. ukuthi uJakobe nomndeni wakhe sebehambile. And so he sets up horses to chase after them. Wabe sethumela ubaba balandele. He knows because they are having their cattle in them, so they will be slowly. Uyazi ukuthi slowly. bazohamba kancane ngenxa yokuthi khona bakuphethe. Because obviously when you have the livestock, you can't run fast. Ngoba Lest uma you destroy. unemfuyo awukwazi ukugijima. He finds them. Uyabathola But uLaban. just before he finds them, Ngaphambi kokuthi while abathole he's sleeping at night, esalele yena ebusuku. and God visits an unbeliever uNkulunkulu wamvakashela yena njengomuntu ongakholwa. because of your prayers. Ngenxa yemkhuleko yakhe. God even visits an uNkulunkulu kwazi unbeliever ngisho ukuvakashela umuntu ongakholwa. because of you living in the Ngenxa presence. yokuthi wena uhlala ebukhoneni God bakhe. visits an Ukwazi unbeliever. ukuvakashela ngisho umuntu ongakholwa. He says, uNkulunkulu. don't you dare touch Uthi Jacob. ungalingi In uzama fact, ukuthinta uJakobe. dare never even say a word. Ungalinge ngisho uphimisela igama kuye. That's okay. Verse 29 of Genesis 31, if you can. Kusemandleni ami ukuba ngikulimaze. Genesis 31, from Verse verse 29. Kusemandleni ami ukuba ngikulimaze kodwa uNkulunkulu kayihlo ukhulume nami ebusuku bayizolo wathi uqaphela ukuba ungasho lutho kuJakobe noma ngabe kuhle noma kubi. Verse 24. Kepha uNkulunkulu wayesefikile ngephupho ebusuku kuLabani. Yes. Aram wathi kuye uqaphela ukuba ungasho lutho The kuJakobe. man who had no relationship whatsoever with God, Indoda But because of the presence in you, God visited an unbeliever. uNkulunkulu uvakashele umuntu don't you ongakholwa. dare say a word. To my Ungalongothi child. usho igama kwindodana yami. So Laban was chasing, uLabani wayelandela but he knew that Jacob stole nothing from him. kodwa wayazi ukuthi akukho uJakobe ayemtshontshele khona. I know the story of Rachel on the side who Ngiyalazi stole udaba lukaRachel, the images. uRaheli, Come on, Laban, you can owatshontsha always make other ithombe. ones. Ungakwazi na ukuthi uphinde Because uzenzele that's- you ezinye know ithombe that's not a real zoNkulunkulu God bakho. anyway. Ngoba uyazi ukuthi akuyena uNkulunkulu It can't be wangempela lo. that he was chasing after the gods. Akunakwenzeka ukuthi yena wayelandela uNkulunkulu bakhe. There was something that Laban knew. Kunento ayeyazi That, uLabani. let's take a few steps back. Chapter 30, 25 to 27. 25. Kwathi uRaheli esezele uJosefa, uJakobe wayesethi kuLabani, ngivumele ngihambe ngibuyele ekhaya kwelakithi. Ngikhulule nomkami nabantwana bami engibasebenzeleyo ngihambe, ngokuba uyazi ukuthi ngikusebenzele kangakanani. uLabani wathi kuye, uma uzongivumela ukuba ngisho lokhu, ngizwile uma ngibhula ukuthi uSimakade ungibusise ngenxa yakho. Nquma iholo lakho ngizokunika lona. uJakobe wathi kuye, Wait, only verse 27. Read 27 again. uLabani wathi kuye, uma uzongivumela ukuba ngisho lokhu, ngizwile uma ngibhula ukuthi uSimakade ungibusise ngenxa yakho. Yambona kakhulu.
You see that this man is an uyibona unbeliever. usiyaphumelela nje uba sathe singing, kuloku prospering kuyaqhubeka and succeeding. uzihamba uyobhula uthi He even kahleni went to consult and awusho emgomo Through divination, he ngase said, ngiphumelela kangaka why am I prospering so much? samphendula ke nasi sangoma hayi And then kune yabona abangakholwa abakwazi Those who are ukuyichaza unbelievers inkazimulo empilweni yakho are not able to explain glory in your life. kuyenzeka nawe inkazimulo Sometimes it is yakho possible that even you ibe so thick ibe lugqinsi kanganga ngoba bangakhoni ngisho ukubheka have a Bafuna glory indlela that is so thick to a point that the yokuqosha believers ngoba can't behold. inkazimulo abasakhoni ukumelana nayo Say they look for ways abakuzondi that they can just ayikho discharge into you. abacabene nayo ngawe There's nothing. inkinga They are not ukuthi fighting with you at all. ugcwele The kakhulu problem is that you are so much filled with the glory. You are full of glory. I've seen offices Ngibona amahhovisi shutting down because they fired evala the ngenxa one who ukuthi carried the presence from among them. axosha lo muntu owayeноbukhona I've seen bukaNkulunkulu phakathi kwabo. corporates, Ngibona large companies iy'nkampani ey'nkulu shutting down zivala because they are checking their books. ngenxa yokuthi zibheka They can see emabhukwini that abo. there is no longer profit Ziyabona ukuthi ayisekho because inzuzo they fired the wrong ngenxa person. yokuthi zona zixosha umuntu ongafanele. No, I've seen this. I can give you names Ngikubonile lokho ngakunikeza ngisho amagama. because they misinterpreted the Ngenxa glory that yokuthi was in the believer. bahumushe ngendlela engafanele inkazimulo ebikulokho No, she lwayo. hasn't done anything wrong to me. It's just that Akengenzi lutho there's nje this kumina, thing ukuthi nje about her, about kunalento him ngaye nanga that I lento do not ngaye. understand. So Engingayiqondisisi you want to kahle. fire him Ngakho ufuna ukumxosha. because there's this thing you do not Ngenxa yokuthi understand. kunalento ongayiqondi Hamba ngayo. pula man. Go and consult. Awukholwa masamba You pula. are not, you are an unbeliever anyway. Therefore, go and consult through So divination. Laban inquires. Ngakho uLabani wahamba They tell him you are successful because of this guy. bamtshela ukuthi wena So when uphumelele this guy ngenxa asks kaJakobe. to go, Uma lo he says, esecela ukuba no, hamba uthi uLabani name your salary. cela noma isho noma yiphi Imagine iholo. being given an opportunity Awucabanga to unikezwe ithuba tell lokuba how nje much you are worth. wena uyishola ukuthi ufanele iholo elingakanani. As long as you stick around, Inqobo nje uma uzolokhu ukhona. tell me how much you're worth. Ngitshela ukuthi wena ufanele So uyinani when Jacob elingakanani. left with his family, Uma mayihamba ke nomndeni wakho Laban uJakobe. only wanted Jacob uLabani yena because there wayefunela was something uJakobe. that was upon Ngoba Jacob kunento which eyayiphezu Laban and kaJakobe. family did not have. uLabani nomndeni wakhe ababengenayo. So while at it, Sisalapho. if you know that you've got unbelieving sons and Uma daughters wazi ukuthi unamadodana that namadodakazi are speaking angakholwa, negatively of a believing akhuluma member that kabi you've hired, ngelungu be lebandla careful oluqashiwe. not to take their instruction. Qaphela ukuba ungawuthatha umyalelo Laban wabo. lost everything uLabani walahlekelwa yiyo because yonke his into. sons Ngenxa yokuthi amadodana had an akhe issue with Jacob. ayenenkinga noJakobe. So he chases Jacob all the Ngakho way yena ulandela uJakobe. because he's yearning for the presence. Ngenxa Do yokuthi you know that ulangazelela when you ubukhona. dwell in the presence, Uyazi ukuthi uma uhlala ebukhoneni bukaJehova you actually don't even worry about anointing. You actually, awukhathazeki ngisho you don't even need the nangogcobo. anointing. Awudingi ngisho ugcobo. let me end with this. Angivale ngalokho. The first Noma ngiphethe Adam ngalokho. uAdam wokuqala did not need the anointing. wayengalidingi ugcobo. In fact, Kahle kahle. there's no way in the Bible where Akuna- Adam was anointed. Akukho la kubhalwe khona eBhayibhelini ukuthi uAdam wagcotshwa. Yet, Nokho he did exactly the same things. wenza the izinto ezifana anointed. ncamashi nalezi ezazenziwa abagcotshiwe. I'll give you just few examples. Zokunika When you izibonelo dwell in ezimbalwa. the presence, Uma uhlala let me ebukhoneni repeat this part. angiphinde le ngxenya. Anointing Ugcobo is not as important. alibalekile kangako. I know that we're dealing with the anointings on Tuesdays. I'll try. Ngiyazi I ukuthi know. ngoLwesibili sikhuluma Prophet Nomkose ngogcobo. told me even this Tuesday you're not going to finish the Ungitshelile topic. uProfet ukuthi nakulo Okay. lesibili awuzuqeda It means futhi. she has visited Kusho ukuthi Tuesday yena usewuvakashela and uLesibili. saw that it Wabona cannot ukuthi and ngeke came back ngikwazi and ukuthi said, forget wasebuya. it. Wathi ngeke ukhohlwa Oh, ngeke I'm ukwazi so blessed. ukuqeda. With Jesus, NgoJesu now as the last Adam, njengoAdam now wokugcina.
I am getting that from 1 Corinthians chapter 15 verse 45. Lokho ngithola Now, kuMase Korinte Jesus bokuqala being the 15 last verse Adam, 45. he uJesu needed u-Adam anointing udinga. because of these few reasons. One, Yena wayidinga he is ugqobo manifesting ngenxa as the lezi Son of Man Yena outside the presence first. ubonakalisa njengendodana yomuntu ngaphandle kobukhona bukaNkulunkulu. When he referred to himself, there's a time where he refers to himself as Kunesikhathi a la ebiza khona Son of Man. ngendodana But there's a yomuntu. time where he Bese refers kuba to himself nesikhathi la as khona a ezibiza Son of God. ngendodana So he is kaNkulunkulu. 100% man. Yena He is 100% umuntu God. ngokupheleleyo, So aphila as ngoNkulunkulu God, ngokupheleleyo. NjengoNkulunkulu he doesn't ke, need anointing akaludingi ugqobo. because he's the anointer. Ngoba yena ulo ogcobayo. Anointing flows from him. Ugcobo ligeleza But as kuye. Son of Man. Njengendodana yomuntu. So in Matthew chapter 3, when you read from verse 11, 12, and 13, Verse now 11, when in 12, verse 12, then Jesus comes to John the Verse 12, Baptist and he says, and John says, look, I'm not the one who should be baptizing you. You should be baptizing me with your anointing. And Jesus says, permit it that righteousness may be fulfilled. Permit it that righteousness be fulfilled. Son of Man. That is the law. The righteousness under the law. But as God, John can identify that this man does not need anointing. I am the one who needs to be baptized by him. That's why there's no place where Adam is baptized. Because he is in the presence. Remember, baptism, the word baptizo, it means to change from a certain color, complexion, into the color of the anointing. The word baptizo, it means to immerse. It was used by those who were selling clothes or buying and selling clothes. So they would put the dye, whether it's the bucket or whatsoever, no matter how large. Then they will take a cloth from a different color and immerse it inside the dye. That when it comes out after baptizo, it comes out carrying the same color as the baptism that baptized it. Mphindi khona sebevele basala ngempela. There are those who are left behind. Asishintshe ngibuye esizulwini. Igama elithi baptizo, umbhapatizo. The word baptizo meaning lalisetshenziswa yilabo abathengisa it ngeingubo was used by those who were selling noma labo clothes, abahweba ngezingubo. or those who were trading with clothes. Lalichaza nanku udayi sewufakiwe It meant ebhakedeni when noma ebhavini. they put dye on that bucket Ebese kuthathwa or le the ndwangu basin, they will take noma the lengubo cloth eyilombala. or the cloth with a Angithi specific icustomer color. lithe lifuna umbala Because the othize. customer said, I want a Ebese certain beyithatha color. le So ngubo. they will take the cloth with Bese the color and beyicwilisa. immerse it in the Baptizo, and baptize, baptize it, the cloth. babhaphatise ingubo. Baptize the Uma cloth. iphuma When kudayi, it is taken out from the dye, iphuma kumbhabhatiso. from the baptism, Iphuma seyifana it will nalokho come out okade having the kuyibhabhatiso. same color of the dye. So uma ngabe ubhabhatiso, So when you are baptized, funeke uphume ufana you nogcobo must come out Oh, looking the baptiswe same kulo. like the anointing that you were baptized into. so ngithi Therefore, I'm uAdam saying, oqala the first eight wayengawudingi umbhabhatiso didn't need ngoba to be wayenziwe baptized on the ngomfanekiso baptism because he kaJehova. was made in the image of God. Ehlezi He ebukhoneni was noma ebusweni residing bukaJehova. in the presence of the Lord. Odinga umbhabhatiso The person who yilo requires qhamuka the baptism ngaphandle is the one who comes odinga from outside the ukucwiliswa presence, who needs to be immersed kugcobo into the aphume anointing, sefana so that you will nogcobo come out lukaJehova looking noma the same as the esefana anointing of noJehova God, or looking like acwiliswe kuye. God that he was immersed into. Hayi ayinzima lento bangizwile abazalwane.
That's why I'm not a fan of water baptism, because I Ingakho always feel ngingayena it umuntu oweseka shifts, ukuba it shifted the ubhabhatiso- focus umbhabhatiso wamanzi. so much so that Ngoba isenze the sakhe main la line kumele eventually sigxile khona. stopped immersing people Othi amabandla and started amaningi sprinkling them with ayekile water. manje ucwilisa abantu aqala Abafafaza. abafafaza ngamanzi. And some Abanye even took it as a notch further amanye to a point ayadlulela. where you need to be baptized every day. La udinga khona ukuthi ubhabhadise, la athi khona udinga ukubhabhadiswa njalo usuku nosuku. Abasakubizi ngombhabhatiso sebeyesaba. They no longer refer to it as Sebithi nje baptism. bayahla bayazi They say they are bayena. just Nina cleansing ngena khatha ngamanzi ngicela ukuthi ngizezohleva la kimi. Oh uNkulunkulu kasibani bani. Hayi bakhona ade bengakhonzi khona kodwa baya masikuhlupha Those who sekufike were not kahle. fellowshipping there, but they went there when trouble came. So emkhondo Therefore, Mkhonto, la ngisuka ngakhona where I come from, yakhiwe ke le ndawana eyakhiwe ngomhlanga. they've built La- with this la place that was gezelwa built with khona. reed. Manje abekho abesilisa le ndoda iyagula iyadinga ukuthi iyochatha. This man was very much sick, so he had to go that they made. Manje administer useyaya the ke lo enema mama to- ngena ozoyibambela ibhakede. So Akunankinga that phela woman ngithi had ikhona to be the icashile la one to use ngaphansi. the enema to that man. So ngalesikhathi ishaya into yempahla. So when they were busy using the enema to that man, Mate uyabuya umqondo wayo ngalesikhathi he came to isiphakathi his nayo. senses by the time when Ibuka la ngaphambili kodwa lo mhlanga he awuhlangene looked through kahle. the reeds. That Mate uthi uyabheka emuva. so when he looked back, Uyabona mehla lo mama he popo. saw that this woman was peeping at him. Hambani niyochatha nginamona. Angeke ngiqede ukushumayela ngixoxelanga neyoda yale indaba zami. It's a true story. I'm not making it Indaba up eyenzeka ngempela eyiqiniso. because we were told the story by a man Ngoba who lolu daba saxo happened to have had such an encounter. ile ndoda eyabhekana nakho lokho. Honestly, I did not wait for him to finish the story. Eqinisweni ngangilindanga ukuthi azayiqede le ndaba. Have you ever laughed until you cough until you cannot even eat? Wahleka la khona uze ufike la ukhwehlela khona. Because I was ungasakwazi looking at nokudla. this elderly man in Ngoba his late ngabuka le ndoda 40s. endala nje esineminyaka engamashumi amane. And he actually named the woman, and I was imagining loya mama. Uyena owetha lo wesifazane igama ngase ngimcabanga nje lo wesifazane. Angifunanga ukubuza ukuthi wakupopola ngempela. Because some of us took it a step further and we immerse people every Ngoba day abanye bethu because baye bathi badlulela we saqala feel- manje sabagcwilisa usuku nosuku. but I said Kodwa ngithe Adam did not need baptism and uAdam wayengadingi neither did he need ukubhabhadiswa. any anointing Noma wayengadingi futhi no because he lived in the presence. ngoba yena wayehlala ephile ebukhoneni bukaNkulunkulu. Do you know Ngabe uyazi ukuthi the first time God made clothing la for khona him uNkulunkulu enza khona isembatho okokuqala ngqa. was when he was to live outside the presence. Ila khona uAdam ayesezophila ngaphandle kobukhona bukaNkulunkulu. Then clothing was necessary. Ila kwabe sekudingeka ukuba athole isembatho. When you get inside the presence, Uma wena ungena ebukhoneni bukaNkulunkulu you forget yourself. uyazikhohlwa wena. How many of us have ever noticed that Bangakanani kithina abake baqaphela ukuthi when you pray and you are in your bathroom, uma ukhuleka use bathroom yakho your prayers are answered faster, God responds immediately than when uNkulunkulu uphendula you are ngokushesha elsewhere. maqhathaniswa nanoma ukhuleka ukwenye indawo. It can be the shower or whichever. Ngenzeka ukuthi As soon useshaweni as noma you yini. engage your mind in prayer, Uma nje ugxilisa ingqondo yakho emkhulekweni it's as if God responds immediately. Now I've just ngathi undressed a uNkulunkulu number of you and I'm sorry. uphendula khona ngokushesha ngokuphazima I'm sorry. kwakho. I'm truly sorry. But I have to take you there. Kodwa kumele nginise lapho.
Why did God respond so quickly when you were praying and you were at the bathroom? Kungani uNkulunkulu ephendula ngokusheshsha uma ukhuleka use-bathroom? Nakedness. Kungenxa ke yobuze. As long as Adam is in the presence and naked, Inqobo nje uAdam don't you mayisesekhoneni dare start worshiping when ehambaza. you are in your bathroom. Ungaqali uzama ukudumisa Because use-bathroom. you remove far too many layers too quickly. Ngoba ususa igaba And anything you eziningi declare in ngokushesha. that Yonke into posture oyishoyo ukulowo mumo is real. That's what worship iba does. ngeyangempela ilokho It's okwenziwa not worship indumiso. until now you understand Akubi me. indumiso ngaphambi Until kokuthi we've taken siqale off thina all the sisuse layers. zonke igaba Until ekumele siqale siyisuse. You realize that shame has no place. Ze ufike la ubona khona ukuthi ihlaza linayo indawo. And so you are naked before your Bese Father. uyaqala wena uba umuntu And you oqulu begin phambi to kaNkulunkulu speak to phambi him the kwababa. things that may have troubled you. Ukhulume zonke izinto ebezilokhu And so he zikhathaza. responds immediately Ebese yaphendula yena khona Why? kanjalo ngokusheshsha because of the Ngenxa yokuthi- stillness. ngenxa yokuma. You cannot walk out while you are naked. Awukwazi ukuphuma You will unqunu. finish up whatsoever you Uzoqeda started, yonke into oqala ukuyenza. and then you dress in a way Bese that uyagqoka. satisfies us. Ugqoke ngendlela ezosigculisa thina. So when he says in Psalm 46, be still Uma ke encwadini and yaMahubo know 46 ithi that I'm thula God. wazi ukuthi nginguNkulunkulu. Stillness. Ukuthula. Oh God. I know that you understand that Ngiyazi ukuthi stillness ngiyaqonda ukuthi has nothing to do with your standing, being stand still. ukuthula uma unganyakaza akusho. You can be Akuhlanganisi lutho silent nokuma. and busy. Ungakwazi ukuthi uthule kodwa ubuma tasa. A problem that a number of us have is that Inkinga iningi lethu elinayo while ukuthi we are praying, uma sisakhuleka our minds are racing. imqondo yethu nje ilapha You nalapha. go from pillar to post Usuka lapha uye lapha. and you wonder why your prayers are not answered. Uyayibuza ukuthi kungani imkhuleko So- yakhe ingaphenduli. Yesterday, after the rehearsal, Izolo emva kwe rehearsal I think it must have been between 5 and 5:30. cabanga ukuthi bekuphakathi kuka 5 no 5:30. And suddenly I got sick. Esithubeni nje ngibe sengiqala ngagula. I start questioning what could be wrong. Ngaqala ngayibuza ukuthi ngabe yini engahambi kahle. And fever just kicked in immediately. Ukushisa nje kuvele kwangiphatha I had ngokushesha. so much headache. Ngiphathwe ikhanda I ngale wanted ndlela. to switch off the heater. Bengifuna But then ukuvula I'm like, iheater. what do I do? Then I walked Ngayibuza out ukuthi ngenza njani. Ngabe to catch the air sengiphuma and ukuthi ngiyothola umoya. realized it was not helping. Ngabona ukuthi nawo awungisizi. And then said, no, there's something wrong. Maybe Ngathi khona into engahambi kahle. do I take Mhlambe medication or ngidinga what? ukuba ngidle imishanguzo. I quickly ran to take the bath, went to Bese the shower. ngiphuthuma ngayogeza. After the shower, while at the shower, Ngisageza and the Lord eshawa. reminds me, Inkosi yabe singikhumbuza you are not sick. awukuthi awuguli. You stepped out of the presence. Uye nje waphuma ebukhoneni bami. Oh. Lord, what do I do? Do I need Ngabe to sengithi Nkosi ngenza njani? pray? Ngidinga ukuba Do I ngikhuleke worship? noma ngiyadumisa. How do I unlock that door that I locked Ngiyovula myself out kanjani of? lo mnyango mina engike ngazikhipha ngazivalela kuwo. And the Lord said, pay attention. So Yabe sithi Inkosi naka. after that, I was in my gowns. I went to Emva kalokho ngibe sengiqoka the igawuni. study room which we use as our prayer Ngaya room. kuyigumbi le study la esilisebenzisela ukukhuleka. I started listening. Ngaqala ngalalela. I'm telling you, it was so much fever that Bengishisa ngale ndlela I yokuthi was so nauseous that I could not hold. bengicanzelwa inhliziyo. And I knew there was no way I was nginganesiyezi. going to eat. Bengazi ukuthi futhi anginakwenzeka ukuba ngidle. And I started spending some moment in Ngaqala ngachitha umzuzu the presence. ebukhoneni bukaNkulunkulu. In fact, it was before I could finish when Uyenziwe and Lou started knocking at my door. Ngingakaqedi uyenze ufikile wangqongqoza He eminyango. wanted to show me that he had a visitor, Ulu. So Efuna ukungivezela ukuthi unesivakashi I esulu. came out, Ngithe mangiphuma, and the moment I opened the door, the nje mangivula sickness vanished. isicapha kwanyamalala kanjalo ukugula. I realized that Ngabe sengibona ukuthi a lot of times we find ourselves ikhathe eziningi thina sizithola sick, sigula. not because you were attacked by
hayi ngoba nakho any sihlaselwe form of infection or noma bacteria ikuphi whatsoever, ukugula but because nanoma we yimaphi stepped amagciwane out of kodwa kungenxa yokuthi siye saphuma the presence. ebukhoneni bukaNkulunkulu. Do you know that once you Ngabe are uyazi in, ukuthi uma usungaphakathi ebukhoneni even your financial issues, ngisho inkinga zakho zezeyimali they count for nothing. azibe isasho lutho. In fact, that's a really way you can tell your finances to take instruction from you. Iyona ndawo la ukwazi ukutshela khona izimali zakho ukuthi zithatha imiyalelo evela kuwe. You're delaying yourselves, church. Uyazibambezela noma niyazibambezela. A lot of abantu miracles. kaNkulunkulu. Iningi lemangaliso They manifest without being prayed for in the presence. ivela ngaphandle kokuthi ikhulekelwe uma nje abantu bekhuleka bese ebukhoneni You cannot bukaNkulunkulu. instruct a situation Awukwazi ukuyaleza isimo when you are outside the presence. uma ungaphandle kobukhona That's why sometimes I get so Ingakho disturbed when kwesinye isikhathi someone calls me ngiphazamiseka and tells kakhulu uma me umuntu to engitshela ukuthi pray. engifonele ngitshela ukuthi And I'm like, akukhuleke. this one thinks I'm in the same realm as. Ngithi lo muntu If ucabanga I ukuthi can mina pray, why ngisendaweni don't efanayo. you pray as well? Uma kumele ngikhuleke yini wena ungakhuleki? No, I'll discuss the anointing on Tuesday. Ngizokhuluma ngogcobo Please don't ngolwesibili. miss the Bible study again. Ningalovi And kwi-Bible sadly, it's study. not available on social media, Facebook and YouTube. Ngebhadi akutholakala ey'nkundleni You zokuxhumana just ku-Facebook contact my nase- office on that naku-YouTube. 066 number. I know Uthi that the guys will ihhovisi lami display it kuyinombolo for those that are on social media. ezovezwa ngapha And ethi 066. That number will help you get Leyo nombolo the izokusiza connections, ekutheni and we uthole- can only have it on Zoom, because I Bible don't want study to siba nayo publicize some ku-Zoom. of the things that we drop there. They are a little bit wider for all of angifuni us to ukubeka obala understand. izinto esizikhuluma lapho ngoba sithe ukuba ngikhuluma nathi ukujula. Because even the anointing, I'll discuss this a bit on Tuesday, that Ngizokhuluma lokho there's a ngolwesibili form of ukuthi anointing that kunohlobo comes logcwele- and logcobo goes, olufikayo comes oluphinde and lihambe goes. lufike liphinde lihambe. You've been anointed with that anointing. Usugcotshiwe ngalolo gcobo. It comes, it goes. It Luyafika, comes, it liphinde goes. That's lihambe, why lihambe. you'll hear the story of Elijah Ingakho says, uzwe udwaba lika Eliya bring luthi me a minstrel, bring me a musician to play the instruments, then the anointing falls. ethi lethani He laba finds himself in the akwazi presence. ukudlala insimbi Because ukuze he kuzokwenza learned ugcobo. that Ngoba you can wafunda charge ukuthi your atmosphere ungakwazi ukugcwalisa with the indawo kuye presence. ngamandla nangobukhona bukaNkulunkulu. You can charge your atmosphere, your Uyakwazi atmosphere, ukuthi indawo kuyo So you can be at the uyigcwalise office ngamandla. Ungakwazi ukuba sehhovisi with your boss screaming at you, kukhona nje umphathi wakhe ekuthethisa with a customer screaming at kanye you. namakhasimende futhi ekuthethisa. You start charging the atmosphere, Uqale wena ugcwalisa indawo kuyo ngamandla. and suddenly there's silence Esithubeni nje kube nokuthula because you knew how to ngenxa yokuthi switch ubukwazi ukuthi the ignition on. uvula You know kanjani. which buttons to touch. Uyazi ukuthi uthinta amapha amabhathini. Church, unfortunately I could only share only half, and I've lost an hour and a half. Ngihlephulele uhafu walokho ebengilungiselele. And if you are paying attention, you are not even aware that I've spent an hour and a half standing. Umuntu uzobona ukuthi sengichithe ihora nohafu ngimi ngeenyawo. There's certain challenges where you don't need anyone to pray for. La ungadingi khona umuntu ukuba You kukhuleke. just need to charge your atmosphere, Udinga ukuba ugcwalisa indawo kuye ngamandla. With the presence. Ngobukhona bukaNkulunkulu. and then you can speak to a situation. Ebese kuyila khona ukhuluma naso leso simo. The presence Ubukhona unlocks your creativity. buvula ubuciko You can bakho. create what does not exist Ungakwazi because you ngisho are in the ukudala ngisho presence. into engekho ngenxa yokuthi wena ubusebukhoneni bukaNkulunkulu. Unlocks also the innovatability, if there's such a word. You can be innovative when you are in the presence. Ungakwazi uba umuntu oqhamuka nalokho So ongakaze what is it that abonakale troubled you? uma usebukhoneni. All those who were sick are now healed. Okay, good. The Bonke presence laba is in the bebegula, house. See, sebephulukisiwe that's a good ngenxa part. I don't yokukhona. have to lay hands on Iyona into anyone. engiyithandayo The leyo Holy ngoba Spirit asidingi ukuba himself. sibeke abantu izandla. Imagine you Umoya just had an ngokwabo. encounter with God. Awucabange nje ube nokuhlanganyela noNkulunkulu. That's why in John 3 verse 2, Ingakho kuJohn Nicodemus 3 says, there's verse no 2. one who can do these things uNicodemus uthi akekho umuntu ongenza lezi except the zinto heavens. ngaphandle kokuthi The amazwi presence is with ubukhona him. bukaNkulunkulu buhamba naye. But the problem with the anointing Inkinga ngogcobo is that it comes, goes. There's that ukuthi level liyafika that can luhambe. come Kunalelo and zinga go. la khona lifika khona ugcobo Come liphinde and lihambe. go. No, I'm not the one which lives inside you. That one is permanent. Doesn't live or go. You Lolu gcobo deactivate lihlala it. kuwe. Uwena ovele walicisha lolo gcobo.
Yeah. Sekukuningi. Ngicela nje ibenye into. I just ask only one thing. uJehova unikeze wena njengekholwa God amandla. has given you as the believer the Unikeze power. wena izihluthulelo. He has given you the keys. Wena okwazi ukuvula You are the one umnyango who's able to open the door ungene ebukhoneni and bakhe. enter into His Uma presence. sewusebukhoneni Once you are in His qala ke presence, ubhekane nabo bonke start oGoliath now labade dealing with behlupha all the empilweni yakho. Goliaths that have been troubling you in your life. So imuphi lo Goliath osokuhlupha isikhathi eside? Who is this Goliath Imuphi that lo have been Goliath troubling osehlupha you umndeni for wakho? the longest of time? Who is this Goliath that have been troubling your family? Uyazi kunemishado engaveli noma engamanifest Do you know that there are engenzeki marriages that are not hayi ngoba manifesting? wena kukhona Not intimbo because there's yenzayo something bad kodwa that you ngoba are doing, kunoGoliath but it's obambele ya because partner there's wakho Goliath uthi kena who's been angakhona ukweqa. restraining So your wena partner to kuphela ongavula come through. umnyango So you are the only one who angene can ebese open the door niyadeclare and allow your partner to come through. Then you declare. kunemsebenzi There are jobs ekudala yanikezelwa amakhono that have been given unto the but believers. amakhono awakhona But the ukuyithatha believers are not ngoba able to sifuna ukuyithatha receive singaphandle. because they want to receive them outside the presence of God. So akufika isikhathi Now there must come a time. mhlawumbe uma uJehova esenzela umusa sobe If God is merciful to us, sikulekelele ukuthi we will help you uqala uyicharge. so that you will be able to start But I'm charging. saying njengamanje But I'm saying right now, uphakathi ebukhoneni. you are in the presence. Yini le kade ufuna ukuyisho kuJehova? What is it that you've been yearning to say to God? Yini lo kade ulangazelela What is it that you have been yearning ukuyibiza uyitshela ukuthi woza to call forth and instruct it to come forth fika njengamanje. and say, come right now? Mina bengizothi I would say, ngoba isimo njengamanje because right now the atmosphere siyavuma. is convenient. Yini Conducive. ungakhulumi nalento? Why don't you just deal and instruct that challenge? Ilapho ngiyithanda khona incwadi yezaga. That's the part that I love the most about the book of Uyithanda inkosi Proverbs. ngenhliziyo yakho yonke verse 5 kuya 6. love the Nawo Lord with all yonke your heart. imicabango. Ngoba uma ungaphandle kobukhona Because noma if you are usukile ebusweni outside the bukaJehova presence of God, imicabango yakho your thoughts, iyagalavanti ihamba amazwe yeqe ihlale kuzo zonke le nkinga kodwa uma usebukhoneni your thoughts will begin to wander off. uma ngazwa everywhere. inokubuhle bukaJehova. If you are in the presence, you are astonished by this goodness and beauty of the Lord. Bengithi mina ngoba sila ebukhoneni okwamanje. I would say because we are in the presence of God right now, Awuyitshele lento ukuthi woza wena. instruct that thing to come forth. Awibi leno ufuna ukuyixosha ixosha. That one that you want to cast out. Can I have it on A flat please quickly? Or G somewhere there. Because I know that Ngoba ngiyazi ukuthi maybe when you are alone there are dimensions that you cannot unlock. kunamazinga ongakwazi ukuwavula I want ukuthi to- ube kuwo. Whether this one you have no instruction, I'm saying you are in the presence. Ngithi njengamanje If you are usekhoneni, comfortable sitting, tell your uma presence. unethezekile Tell that thing. tshela leyo Move out of the body. phuma emzimbeni. Go to that location and Hamba uye instruct kuleyo that ndawo thing right futhi now. uyalele lonto njengamanje. Right now. If it be a person, leave your body Uma now. kuwumuntu phuma emzimbeni. Go to this location. Hamba uye kuleyo ndawo. Tell that person and come back. Tshela lowo muntu Check bese the uyabuya. reports when you get home. Thola imbheka imbiko uma usufika ekhaya. Give me on A flat, please. Out of the Monday to where I'm all day. In Jesus Christ the Son. It says, I am with my Father. No
boundaries, no limits. Open up. Let it go unto the bone. Listen to the song again. Out of the morning to where I'm ordained for things that were made from things unseen. There are realms of glory for my world through you. Dimensions found only in Jesus Christ the Son. I said channels of my spirit open up. Why? Because I am with my Father now. Open up. Right now as it is. No boundaries, no limits. Open up. There's nothing that keeps you from achieving it. Open up. There's no boundary right now. There's nothing that keeps you. I've just led you to a place where you can instruct. Let's pray. Just pray for yourself. Whatsoever that you wanted to instruct. Well, if you are comfortable sitting, I'm okay with that. If you want to stand, it's okay. It's okay with me. Come on, open your mouth and tell that thing, please. Tell that thing. Tell it. Tell it, please. Sing over me. Come on, pray. Once done praying, get out of your body. Go to that place. Tell it and come back. Banye fune ngibabambe ngenkani ngibahambisela kufune baye khona manje. I know the worship is about the song you want to. The one I want to sing. So I'm here so you can see me. I'll sing it back to you. I know. Pray somebody. Worship is about the song you want to hear. Not the one I want to sing. I'm here so you can see for me. And I'll sing it back to you. I worship in spirit and
I'll sing it. and I'll sing it back to you. I worship. I worship in spirit and truth. I worship in spirit and truth. Oh Lord my God, how great you are. You are more than words can say, more than what my mind can grasp. Oh Lord my God, how great you are. You are more than words can say, more than what my oh Lord, Lord, my yeah. how great you are. You are more than words can say. Shaka pakateda What dosaya. my mind Shina makataka dosale kadeda diga sunamayandi. Shite kepere destuya dosaya di. Shite kepura dia suade you are anasuna. more than words can say. Keseda dia More dosa. than what my mind can Wakadika sana dia dosala mama asela daya. Shene nene mute desede anusala bera. You are more than words can say. More than what my mind can grasp. Oh Lord, my God, how great you are. You are more than words can say. More than what my mind can grasp. Oh Lord, my God, how great you are. You are more than words can say. More than what my mind can grasp. Oh Lord, my God, how great you are. You are more than words can say. More than what my mind can grasp. Oh Lord, my God, how great you are. You are more than words can say. More than what my mind can grasp. Oh Lord, my God, how great you are. You are more than words can say. More than what my I worship in spirit and I worship in spirit and truth. The intention was not just to sing, was to allow you to Khona go. ucula. Kodwa bekukuvumela ukuba wena uhambe. Inhloso bekungekhona ncancane ukuhlabelela The kodwa intention was ukuvumela not to wena. sing but to allow you. Uma ubungakahambi hamba ke If you manje. have not gone yet, I command you Unemzuzwana to go. njengamashumi You have amathathu some 30 seconds. 30 seconds to go there. Sheshisa, tshela leyanto, tshela leyanto. Yo. Kasha kakorelika tuka studira madika turia marianosa. Sitra ke tu pere do studia hatu kututuzuata. Shante ke mekalido stabrahadi. Teke lido sabrahuta kasa. Shana mana la gidare no salababa kudera de seledea. Even that office that has not been releasing your money right now, tell them to release your funds in the name of Jesus. There are ministries that need to be birthed right now. Speak to your ministry, speak to your customers, speak to your customers, speak to your whatsoever that needs that door
door, that door, that door. Tell that business right now. Shila mahusa katerebea. Jete peketu sarada. Zemundala kasaradea. Zatra kastalikasu. Chututu kupurada. Zete keberado starata. Zete kinado saya. Zere purada kasaya. Nemira kasahasu. Shutete puradesa. Zete kariadu kutaria tesasa. Tinani manua lekasu. Ledia hukasa. Zana kakaliga sore beredo sorete. Jete parida sore hasuya. Shakakanika liga sahatu. Ziperida soradia hasa. Ela mandela doria doka salara da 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 doka selia doazea. Hala kazura doria dea. Salia kamo andiada rete ke nuka sobra adus tuya sila ne mandala zore adeke sele dia no celebre adoya shani buradia no salaka do sibradi. Come on, move, child of God, move in the spirit, move in the spirit, move in the spirit, move. You are there, move, child of God, move, child of God, move, child of God. You are there. You cannot allow your things to be kept back. Come on, move, child of God. This is your moment. Move, child of God. Move, child of God. Shalamandele do salabrado kasea. Libro de kasoda diano salababa. Sempre será que ando será dea. Si pura de estar en la hasea. Separados terenes.